Right. Sure. Sanibona ke kuzo zonke indawo la kufinyelela khona lezi likhumashaya manje. Lo nibingelela wena kumjozana ke sizakhona lana ke enquthu. Ngithi nje sanibona kuzo zonke indawo la kufinyelela khona izwi lelikhuluma njengamanje ke umjozana lona ke ngise Cash Crusaders eNewcastle. Ngithi nje igcoba kahle. Awusukele madoda. Sizakhona lana eNewcastle. Wesbuziso uyangithanda na Wesbuziso uyangikhumbula na Themba lami uyangithanda na Themba lami uyangithanda na Mina nganawe nawethu ngiyakuthanda Mjozana Mina nganawe nawethu ngiyakuthanda Mjozana ngikhumbule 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 Tuqoba kahle Mjozana tuqoba kahle bukane tuqoba kahle Mjozana Tuqoba kahle Mjozana tuqoba kahle bukane ngisho ngoba mfana wami bayakuthanda ngona mfana wami uqoba ngoliphi bayakuthanda mfana wami uyangithanda na Mina nganawe nawethu ngiyakuthanda Mjozana Mina nganawe nawethu ngiyakuthanda Mjozana ngikhumbule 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 Ngiyabonga kakhulu eCash Crusaders nikoze nakubanye abaculi. Ngiyabonga kakhulu TikTok Mjozana, Facebook Mjozana, YouTube Mjozana. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ivale mfana. Uvale mfana.